incwadi yompostoli Pawulu kuThithu, isahluko sokuqala, isahlukano sokuqala. UPawulu, inceku kaNkulunkulu nompostoli kaJesu Kristu, ngokukholwa kwabakhethwayo bakaNkulunkulu nangokwazi iqiniso elingokukhonza uNkulunkulu, ethembeni lokuphila okuphakade uNkulunkulu ongaqambi amanga akwethembisa phambi kwezikhathi zaphakade, kepha ngesikhathi esifaneleyo ubonakalisile izwi lakhe entshumayelweni engayiphathiswayo ngokwemiyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu. KuThithu, umntanami, ngempela ngokukholwa esikuhlanganyele sonke, makube kuwe umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu umsindisi wethu. Ngakushiya eKrethe ngenxa yalokhu ukuba uhlele okusaseleyo, umise amalunga emizini yonke njengokuba ngakuyala. Uma kukhona ongasolekiyo, indoda emfazi munye enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushinga nabangalaleliyo, ngokuba umbonise umele ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathi muzi kaNkulunkulu, ongaziqhenyi, ongesiso isififane, ongesiso isiphuzi, ongesiso isilwi, ongesiye ohalela inzuzo embi, kepha ophatha kahle izihambi, othanda okuhle, oqondileyo, olungileyo, ongcwele, ozithibayo, obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso, aze abe nakho nokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo, ngokuba baningi abangalaleliyo, abakhuluma ize, nabakhohlisayo, ikakhulu abokusoka, abamelwe ukuthuliswa, abachitha indlu iphela, befundisa okungafanele ngenxa yenzuzo embi. Omunye kubona, umprofethi wakubo, washo wathi, abaseKrethe bangabaqambi manga njalo, izilwane ezimbi, iziminzi ezivilaphayo. Lobu bufakazi buqinisile. Ngalokho-ke ubayalisise ukuze baphile ekukholweni, benganaki izinganekwane zabaJuda nemiyalo yabantu abafulathela iqiniso. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekileyo, kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza wabo. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bayamphika ngemisebenzi yabo, bengabanyanyekayo nabangalaleliyo, nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho.